Ngicela sivule amabhayibheli ethu. Sikhuluma nje kancane mase siyathanda. Incwadi yabase-Efesu chapter 2. Verse 9. Then sivule incwadi awase-Kolose chapter 1. Verse 10. We were foreigners in relation to Israel. We were foreigners to be born again. We were in relation to God our Creator. But now we are the sons of God. But now we are no, we are no strangers and foreigners. We were called by grace. We are verse 8, no verse 9, ngoba verse 10, waseKolose chapter 1. ngokuba ngomusa lisindisiwe ngokholwa, nalokhu akuveli kini, kuyisipho sikaNkulunkulu. Akuveli ngemisebenzi ukuze kungabikho osibongayo. Ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu Jesu, sidalelwe imisebenzi emihle ayilungisela ngaphambili uNkulunkulu ukuba sihambe kuyo. Ngakho khumbulani ukuthi nina enanikade ningabezizwe ngokwenyama, ababizwa ngokuthi abangasoki yilabo ababizwa ngokuthi abakusoka, akwenziwa ngezandla enyameni. Ukuthi ngaleso sikhathi naningenaye uKristu, naningaphandle kombuso ka-Israyeli, naningabafakazi ezivumelwaneni zesithembiso, ningenathemba, ningenaNkulunkulu ezweni. Kepha manje kuKristu Jesu nina enanikade nikude, senenziwe abaseduze ngegazi likaKristu. Sifunde if waseKolose chapter 1 verse 10. Nihambe ngokufanele inkosi, nithokozise ngakho konke, nithele izithelo emsebenzini yonke elungileyo, nikhula emazini uNkulunkulu, niqinise noqinisa konke ngokwamandla enkazimulo yakhe, kuze kube ngokubekezela konke nokubheka kade ngokujabula. Nibonge uyise owanenza nifanele isabelo sefa labangcwele ekukhanyeni, osikhulula emandleni obumnyama nowasibeka embusweni wendodana yothando lwakhe, okubuyosi nokuhlengwa ukuthethelelwa kwezono. Yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ongenakubonwa, izibulo lezigaba zonke, ngokuba kwadalelwa kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni, okubonwayo nokungenakubonwa, nokuba kuyizihlalo zobukhosi, nokuba kuyimbuso, nokuba kuyizikhulu, nokuba kuyiziphathimandla, konke kwadalwa
Ngifuna ukukhuluma ngezinto nje ezimbili. Mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi unyaka uqalile kuze kube manje abantu bayithintile zathintwa kakhulu. Kungazi ukuthi kwesinye isikhathi bengazi ukuthi siyaxasha yithi singaxashi. La sifunda khona ncwadi yaseEfesu obhalayo uthi sisindisiwe ngumusa ngokukholwa, uthi lokho akuze ngemsebenzi. So uthi akekho umuntu ongazibonga ngakho. Kusho ukuthi ayikho into umuntu kayenzayo ukuze asindiswe. uNkulunkulu osindisa umuntu, uNkulunkulu wenza umsebenzi ukuthi umuntu amsindise. Ayikho into umuntu ayenzayo ukuze asindiswe. So umuntu ukuthi yena avume ukuthi asindiswe uNkulunkulu. So uthi ke ayikho mhlambe into umuntu angayibonga ngayo nangaphosta ngayo ukuthi usindisiwe. So into ayivezayo la. Mase kuthi ngale la sifunda khona uncoma ibandla elithe selisindisiwe lakholwa kwase kuyabonakala imisebenzi yokukholwa kulona. Ngoba umusa lo esumtholile ukuthi sisindiswe awuzanga ukusebenza yomuntu. Kodwa kunento ekhona emseni ebizwa ngokuthi ukukholwa edinga umsebenzi. Ngoba kunemsebenzi okuthiwa imisebenzi yokukholwa.
So kuba inkinga-ke umuntu uma ezobamba kuphela ukuthi ngisindiswe ngomusa. Umuntu eke wahlala ekutheni usindiswe ngomusa ugcina anga-expect okanye angalindeli ukuthi khona kumele ayenze noma esesindisiwe. That's why uzothola ukuthi sometimes uma sekuze emsebenzini akangeni kakhulu emsebenzini and akayifuni. Kungazi ukuthi uma yena ekhuluma kungazi ukuthi ukhuluma umelene nemsebenzi. Mase kuzothi lo ongala kungazi ukuthi uma kukhulunywa ngomusa kaNkulunkulu kungazi ukuthi kuvunyelwa abantu ukuthi benze into engalungile. Ngoba yena ubambelele ekutheni umusa usindisiwe kumele wenze umsebenzi. So yena yonke into uyijaja ngemsebenzi akabuyele emsebenzini. So that's why uzothola ebandleni kungazi ukuthi kukhona ukulwa okukhona. Kunabantu ongazi ukuthi ibandla selihlukaniswe kabili bathiwa kukhona abantu begrace nabantu bama-works. Because uma umuntu ezothatha umsebenzi abambelele yona yodwa uyayishintsha igospel ayenze ibe yilegalism. Come along, sir. Mase ukuthi umuntu ezobambelela kwi-grace kuphela angabambi ukuthi uma ususindisiwe kunemsebenzi ebekele ukuthi uyenze uhlala agcine engenzi lutho ngaphakathi endlini kaNkulunkulu. Come along. That's it. So we will end up kungazi ukuthi ibandla likaNkulunkulu lisempiliyalo kanti no kuhlukaniswa izinto ezihambelanayo. Come on. And ke into efike ihluphe kakhulu uma sekuzoza ey'ntweni ey'kanjalo ukuthi ke nabantu abamayo ukukhuluma izwi bangakhulumeli ukuthi kuphakama uKristu. Come on. Ngoba you need to ukuthi ukufake ngoba lapho kanti uma ukhuluma ubuye uyibheke ukuthi kungabe ukukhuluma kwami kumphakamisile yini uKristu. Ngoba kunezinto esishoyo hayi ngoba zirong kodwa ziphakamisa umuntu ayi uKristu. Into eyenzakalayo uma kuphakama umuntu enkonzweni uma ngikhuluma okanye noma umuntu ashayisona uma ezokhuluma ashayisona engaphakamisa uKristu kuzokwenza ukuthi abasesoneni abahlezi phansi bangaphenduki bacafuke. Akumphendula umuntu ukuthi uyisoni wena. Uyakwazi ukuthi uyisoni. Kodwa into ephendula umuntu ukuthi kuphakama uKristu ngoba uma uKristu ephakama ubona ubuhle bukaKristu bese ebona ububi bakhe. Mase athi kungcono ukuthi ngiye kuKristu ngoba uKristu kungashintsha lento eyimbi ugcina kuvela into enhle ezogcina kuthiwa ukulunga kaNkulunkulu. Mase kuzothi uma kuphakama umuntu it is impossible ukuthi ungalindele repentance kwakhe. And mhlambe ukhotha nje kancane kule verse ethi ngokufa kwenkosi uziya ngayibona inkosi. Kunento engithandayo mina eyenzekayo kulela verse. Ithi le ndoda uma ithi ngayibona inkosi ithi ngase ngiprofethile. Kakhulu esengumprofeti waziwayo kodwa uthi ngathi uma ngiyibona inkosi ngase ngizibona. Ngathi uma ngibheke ebungcweleni bayo ngase ngizibona mina. Ngithe uma ngibuka ubungcwele bayo ngibuka mina ngabona ukuthi zingene indebe zami. Zingcolile. Ngoba uma kuphakama uKristu waphakama nje uKristu akekho ophuma ethi akukho la ngisolakala khona. Kodwa uma abantu bezokhuluma into engaphakamisa uKristu kukhona abaphuma be-satisfied enkonzweni. Ukuthi I'm still on track. And it is very dangerous uma umzalwane usufike ezingeni lakona osubona khona ukuthi I am whole. And ube whole even before God. That is very dangerous. Because Lord is ukulahlekisela nge-repentance. And when walahleka repentance etholweni lindele for. Come on. There is a great solace. Kodwa into ezoyenzilahleke ukuthi abantu bakhulume ngabo hayi ngoKristu. Uma sizokhuluma ngathi ngingakhuluma ngami ngizazi mina kodwa ukhona ozongibona ngezokungalunganga mase erase ngami ayibone ngqondo yethu uma esiyaphambi kaKristu ungcole njengabo. So it is very important to not judge yourself ngabantu ukuthatha isibuko osibeka phambi koKristu. And once you put Christ in front, you will tap
uzoqala ukubona ukuthi ungcole kangakanani. But i-problem ukuthi sisuke sabeka abantu sangabeli uKristu. And ukubeka kwethu abantu kwenza ukuthi siphume sithi yazi ukuthi ngiyakhona. Yazi ukuthi ngisindisiwe. Sometimes umuntu uyibona khona ngina angasaphenduli akhale uNkulunkulu ayibone ngiyisoni. Akukho ukulunga kimi. Bakhe kwenziwa ukuthi umuntu abawuseyo angayibambe. Afune ukuhamba uma kuthi kwashunyelwa kwathiwa ungakwenzi ukuthi ngoba ungakwenza ukuthi ungakwenza ukuthi abambe lo. Mase uma esekhuluma ngesalvation athi uma ngithi ngingambuza ngithi woza la ngicela ukubuze la ngikubuza umbuzo why usindisiwe. Tell me why. Mangasi uKristu akubuze la athi ngoba uthi usindisiwe ezulwini ngitshela yini la ukuthi usindisiwe. Somuzwa ukuthi uzothini. Come on, say. Come on. Yini ndaba ukuthi usindisiwe uzongena ezulwini. Ukuthi angikwenzi ukuthi. Ukuthi angikwenzi ukuthi. Ukuthi angikwenzi ukuthi. That's why I get it. But I am saved because I'm going to put. Must say city okay. If usho kanjani ukuthi ngoba ukwenza ukuthi nokuthi uyacabanga ukuthi khona umuntu ongakhonzi la. Ukhonzele Nazareth ongayenzi yonke lento oyibali. Usindisiwe naye. You need to understand ukuthi yini i-salvation. And ungahlukanisi ngoba umuntu wabambelele emsweni. Leyo nto ikhuluma ngokuthi yini oyenzela uKristu. Come on. Umubambe umusi ubambe into oyenzela uKristu. uKristu ungenzele. Akukho ke wena ozokwenza, just accept into oyenzela uKristu. Uma uzobamba lela lapho ke umela kuphela. Uzohlala phansi ugcine useless. Yes. Ngoba uma usufikile ekutheni uKristu ukwenzele wakubamba lokho kwenzela uKristu wakho. Yes. You need to understand ukuthi yini uKristu akusindisela ukuthi umenzele yona. Come on. That's it. Ngoba asindisele ukuthi sihlale sibuka. Yeah. And sometimes kuba sengazi ukuthi umuntu uma esindisiwe usindisela ukuthi azoba phambi kwabazalwana khulu. Okanye ame ahlabelele okanye ashumayele bese ke uma usufundisiwe wafika kulelo zinga hayi qedila ukuthi umuntu ushoda yona nto lungiselelwe yona le mfuye bese siyakubuza lapho bangashumayeli bona ngoba kukhona bangashumayeli nabahlezi phansi abangahlabeleli futhi. Yes. You are saved ukuthi kuzoqala imisebenzi emihle ezokwenza. Elithi iBhayibheli ile ebizwa ngokuthi sayilungisele lo Kristu ngaphambili. Uma sisindiselwa ukuthi siyongena emsebenzini olungiswe uKristu. Yeah. Ukuthi sihambe kuwona ngaphambili singakabi khona thina. That's why when indawo ozofunda kuzothiwa there is a highway. Yes. Called the highway of holiness. Kunendlela ebizwa okanye umgwaqo obizwa ngomgwaqo ongcwele. Ithi iBhayibheli ongcolileyo akahamba. Who is supposed to walk? Muntu osindiswe uKristu. This is very important ukuthi uma ukholwa uhamba noNkulunkulu ukucheck ukuthi ifaith yakho ngabe isancike kuKristu. Ungafiki la khona uyithemba khona. Ungafiki la khona uyithemba khona because yokuxabanisa lo nto uNkulunkulu ukuthi ugcine uyithemba wena ungathembi. Because sometimes sisindiswe enkonzweni sikhulume size sifike ezingeni la khona ukuthi uma uhlezi phansi ulalela abantu bekhuluma kube sengazi ukuthi usekuyithembeni. And izinto ayishoyo uyabona ukuthi no uma ekhuluma yena ukuthi
ngithemba uKristu. Kodwa lento eshoyo yenza ukuthi thina sithembeke. Ngoba awugadi ukuthi okushoyo kwenza ukuthi abantu bathembe wena noma bathembe uNkulunkulu. Because kuyenzeka ngikhuluma izinto la ngaphambili ngithi ukuthi nokuthi siyamthemba uSibandani. Ngoba when you speak akuwo uKristu. Uma ngifika ngakhuluma ngakhuluma ngathi ukuthi bazalwane. Akubo ukuthi umuntu ohlezi phansi lapha ekukhulumeni kwami ubona ukukhulu kaNkulunkulu. And ehlezi phansi ebona ukukhulu kaNkulunkulu wabona ububi bakhe. Wakhala uNkulunkulu. Ngoba sizogcina sikhalelana sona. Yes. Singakhali. Sizogcina sithembana sonke ukuthi ngiyamthemba uSibandani. Themba uSibandani mangase ngeke uSibandani ukuthi into yami izohamba kahle. Sikhohle. So kujwayele ukuthi ebandleni kube ne-cold war impi nje enganakekanga. Ekhona kodwa inganakekile. Uthothi kuyakhonzwa khona yazi siyabuza uNkulunkulu kuyakhonzwa kodwa kunempi ekhona. Kuyaziwa ukuthi kuneqala elizosukuma ubanikela sukuma kungazi ukuthi lilwa nani. And ngoba basukuma lapho kungazi ukuthi balwa nani lapho. And muhle phansi ulalele uze ukuthi lezi zinto abalwa ngazo kumele ngabe izinto abayihlanganisa. Ngoba laba babamba icala lokuthi le gospel, laba babamba icala lokuthi ngegospel. Lento kumele ngabe bayihlanganisa ibe into eyodwa. And uzothola ukuthi ayisenzeki ke manje repentance ngokuthi lo uselwa akasalaleli ngoba ukuthi lo ushumayela into esingayazi. Nalo ukuthi lo uzositshela ingqondo yakhe. And noma sekhuluma uNkulunkulu bavale inhliziyo yabantu. Ngoba bathi uSibandani siyamazi ukuthi uzokhuluma ngokuthi yena uSibandani siyamazi ukukhuluma ngokuthi so lo ulwa nalaba. Akakhulume vele uma kukhuluma uShange izandla ezoshawa uSibandani. Uma kukhuluma uNene izandla ezoshawa uSibandani. So sekukhona amaqembu ebandleni ahlukene phakathi. Come on. And onke athi shumayela uKristu. Kodwa umulalela lo ushumayela leli cala. Nalo ushumayela leli cala. Into kumele ngabe iyahlanganiswa bayayihlukanisa bayenza kube sengathi kusempile. Yini ke yenza lo? Yini yenza lo? It is pride. Yes. It is pride. Ayikho evimba umuntu ukuthi aphenduke ngaphandle kwe-pride. Yini eyenza ukuthi kube yi-pride? Ukuthi uma kube kwama omunye la akalindeli ukuthi uNkulunkulu uthini uthi awani uSibandani vele uzothi athi unoza ahlale phansi naye uma omunye athi uSibandani vele uzothi ngiyatshela abeselindele athi esho vele athi ngisho. So sekuphenduka nje fight enganakekile kodwa khona kuyi-fight. And about the way kuyinkinga-ke ngoba into efika ihlupho ukuthi abantu bahluleka uku-adapta. Kulula uku-adapta uma ushintsha izwe ngaphandle, but kunzima uku-adapta ngaphakathi enkonzweni uma uNkulunkulu ezowuyisela izinto. Yes. Restoration. Kunzima ukuvuma uma uNkulunkulu ethi kunokuthi okulahlekile akubuyele ngiyakubuyisa manje. And avusa abantu abazokhuluma ngakho kunzima ukuthi abazalwane bakwamukele ngoba bame ekutheni sazi ukuthi and ayikho into eyinkinga njengokuthi uzama ukususa umuntu entweni athi umile kuyona kana nginyanga sisona. So uthola ukuthi ifuna iyafakwa noyena ukuthi ayibukeleke bandleni. Ngoba abazalwane babamba ukuthi thina sazi ukuthi ubani ke wena uzositshela ukuthi sazi ukuthi
That's why uNkulunkulu athi wenza izinto ebandleni ezinye izinto kuze kuthathe isikhathi bese ngazothi kuphinda-phindeka into eyodwa. Uma ukuthi umuntu onakayo mhlawumbe uzongifakazela ukuthi sometimes ngokuthi uma uhlale 3 months ulalele enkonzweni kushunyelwa uze ukuthi bonke abantu bashumayela just one message. Uze ukuthi why ibandla lingayipressure ukuthi why uNkulunkulu lokho ephinda into eyodwa. Why uNkulunkulu lokho ephinda into eyodwa. Noma ufunde ivesi elihlukile kodwa yena usakhuluma yona lento. Why is God repeating one and the same thing in the text? Yes. Sothi abakunakile nokuthi uNkulunkulu uyayigcizelela lento kunokuthi uNkulunkulu ayigcizelela bese sikhathele. Hallelujah. Sikhathele ukuthi kulokhu kukhulunywa into one. Kwenzothi akakwazi ukuyiphinda singekho isidingo. Amen. Kusho ukuthi uyibuyisa nje azayibuyise ngabantu abahlukene. Kusho ukuthi sikhona isidingo ngoba akekho otshelwayo manje ngaphambi ukuthi lalela ukhulume ngokuthi nokuthi umuntu kuthiwa abotha. So kube inkinga kuma ukuthi abantu abangaphakathi ebandleni abazoba ngena ukuthi uNkulunkulu uthini at that time. Because kunezinto kumele ebandleni mase sifikile ngoba ngiyathanda uma bethi insindiso is like a jail or injengomncintiswano. Thanda lothi nabancedisanayo basuka kanye kanye bagijime bonke basuke bebheke emkhomeni kodwa kibo bonke abathola umkhomelo. So basathi gada ukuthi ugijima kanjani usengaphakathi emncedisweni. So ezabazalwane ngaphakathi endlini kaNkulunkulu silike abantu abakuyi-race. Yes. We are running sibheke ukufika kaKristu azolaliba. Lapho nelithi iBhayibheli imizimba yethu yoguqulwa ibe imizimba yenkazimulo. Haleluya. Lapho nasobe sesithokoza khona ukuthi no ukuhamba kwethu emhlabeni sikhonza uKristu sesiyayibona into ekade sizizwe ngathi sicindezekile. Sizizwe ngathi siphelelwa amandla. Sizizwe ngathi ukuthi abantu bamelene nathi kodwa ame nathi uNkulunkulu sihamba. Sesiyayibona into esasikhala sometimes silale sikhala ukuthi abazalwane balwa nawo kodwa siqhubele kunjalo. Yes. Sivuke sithi abantu emphakathini bakhuluma kabi ngathi engazi ukuthi imbi lento engiyithathile sivuke siqhubeke. Sizwe sometimes ukuthi abantu ngoba abanye baphelelwa amandla bengaphakathi enkonzweni. Yes. Athi uma ephela amandla ngaphakathi enkonzweni bese kuthi abazalwane abangaphakathi enkonzweni kungabe ukuthi basizophelelwa amandla bajike balwe nophelelwa amandla. Hey. Ngoba kuyinkinga uma umuntu esindisa unama stages awahambayo ukuthi uyakhona. Hallelujah. And uma uqala vele sekukhona abakwi-stage esingaphezulu kwesakho. Kuyinkinga kuma ukuthi abantu abakwi-stage esingaphezulu kwesakho abazama ukuthi badonse wena ukuthi unyukele kwi-stage abakusona. Nabo baqhubeke bakusona baye phambili abakagcini. Yes. Samele baqhubeke. That's it. Mase bona bacindezela nokuthi angafiki la yethi nabo nemini. Station. Oh, Christian. Because now sifika ebandleni lakhona abantu bakhonza uNkulunkulu kube sengazi ukuthi bayibekele level ukuthi sengikhule mase ngifikela sengigcinile no akusekho ongaphezulu kwalokho. It is enough now. Uma usumzalwane usufana nangaye siyakholwa. Yethi awukwazi ukuthi usuyakholwa ke usufike egcineni yethi usaqhubeka. So there is the problem. Sangana nayo ke nje kaNkulunkulu. Singabazalwane sikhona. Kodwa ke praise be to God. Kuthi uNkulunkulu ezoyibuyisa into yakho uyibuyisa abantu bemvumo abantu bengavuki. uNkulunkulu into yakhe ezenza uyenza abantu bethanda ezenza abantu bengathandi. And uNkulunkulu esekhulumile izwi lakhe alibuyeli emuva.
lingawenzanga umsebenzi. So noma ngabe kuthiwa bazamile ukulwa nakho, it is impossible to fight against God. Because ufana nomuntu odlalayo nje ulwa nento ngeke uze ukwazi ukuyihlula. And ekugcineni uzobona ukuthi no. Lento nje ngilwa nayo isengihlulile. And bese kuba ipride eyenza ukuthi uhlule ku-accept, can defeat. Ngoba izwi lemhlula umuntu iyenza ukuthi uphenduke nawe ukuthi bahlulwa Yesu. And into eyenza ukuthi uma wenza into uphenduke ukuthi uhlulwe Yesu. Hayi ukuthi ubona abantu baphila ngalo. Yes. Abantu abaphendukiswe ukuthi sibonile ukuthi gasa akakwenza ukuthi siyaphenduka. Uma bezobambelela gasa bazogcina babenza isithixo. Let us look unto Christ. Hallelujah. And ukubheka kwethu Kristu kunento eyokwenzeka empilweni yethu. No, ukuthi service yethu yokugcina sihlangene kanje nje siya abanye bayahamba ngokuze bazobengekho. But I'm telling you, this is an assurance. Uma uyohamba unike kuKristu, ubheke uKristu, ukhona la siyobona nakhona okungcono kunamhlanje. Uma uzohamba uthi noma zingavuka izimo but my eyes are fixed unto Christ. Yazi uzohamba ngoba sometimes kuyenzeka ukubhola ismile ebusweni bomuntu okhalayo. Ukhaliswa into ayizwayo kodwa uhlekiswa into ayibonayo. Ngoba ubheka uKristu uzoyeka ukuthi uma uvukelwa izinto zikushaya ukhala ufuna ukudikira. Ngoba zizothi zikushaya ukhale ukuthi kodwa I cannot do it. Because amehlo akho abhekeke. And ngeke sibonane ekhaya. Uma sizosusa amehlo ethu kuKristu, sisusa amehlo ethu ezwini likaKristu. Sihlale ekutheni si-entertainani thina sodwa sishayela mhlaba. Ngeke sibone. Yokwenza ukuthi sibonane ukuthi senze izwi likaNkulunkulu. Sithi sesikholiwe siqhubeke sikhona. Sithi sesiqhubekile sakhona siphinde siqhubeke sikhona. Because ifaith akusiyo into yokuthi aphakamisa isandla lakhona sengikholiwe. Siqhubeke nayo uyakholwa, qhubeka ukholwe uze ukholwe until sizohlangana. Siyohlangana-ke naye uma sizoncika kuyena, uma sizothemba. Sibala amehlo ethu sithandaza. Siyobonana ezulwini siyobonana This is an assurance. Ukuthi uma amehlo ethu singazowasusa kuKristu, surely we'll meet one day at a better day. Uma abanye singabe sisahlangana nabo
kodwa umuntu ezoma abambelele kuKristu angasuki avume ukuthi uKristu ambambe amuse la afuna ukumusa khona kukhona la sizohlangana khona. And kunento enziwa abantu bengaphakathi endlini kaNkulunkulu ukuthi sithi singabazalwane singabasekhaya sonke kodwa sibe sipointa laphakathi kwethu ukuthi khona esingeke sibonane. Lokho akusikho kokupointwa into yokuthi ikwenze ukuthi ukhaya ungakujabuleli ukuthi kukhona ngibone ngathi ngiyasibona mina, kodwa sihluphe ngalokho ukuthi nami ngiyafuna ukuthi ngalokho sibonane. Kosisiza ngani ukuthi sihlangane kanje sishayelane izandla kanti singabantu ababukeka njengabantu abanothando lukaKristu, kanti uthando lukaKristu alukho kithi. Ngoba uma lukhona we will make sure ukuthi we do all we can ukuthi sizigcine size sibonane noKristu. Sithe unyaka oqala sathi we are restoring a Christ-like character to his ambassador. And ayikwazi ukuvela umuntu engekho khona, ayikwazi ukuvela umuntu engenayo uKristu. And iyahlupha lento ngoba once kwafika uKristu wama endaweni noma ngabe kuyingcwele kangakanani, it is declared as a holy place. Kosimeke wafika ehlala ayenze ibe ngengcwele, mase kuba ukuthi yona ayivumelele ukuthi ayise la afuna ukuthi iye. Kana mfethu cela mfethu nyose uzosithandaza. Thina sonke asikhebisa amakhanda. Uma ayikho engenzeke kuwe